sengilekile kaningi. Sanibona noyengane zakwethu nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ngaza ukuthi ke engumfazi uNtuthu ngakho malo bathi ilast bona makumede mhlabe emakuthi usemusha kuleli khasi zophela ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu sekusabalela izindaba ezibuhlungu lapha ke nomculi kaMaskandi lapha noDumakahle kunezitsolo lokuthi lo mculo kuzwakalise ukuthi ushonile laphana ke nganyayo ingozi yemoto. Kuma post ekade trend ku Facebook kunabantu ekade bafaka izithombe ezinembhalo ethi rest in peace Dumakahle laphana ke insizwa uDumakahle uye waziphendula izindaba namhlanje kuseni lezi ndaba ukuthi azilona iqiniso lezi ndaba zingamampunge laphana kulabantu ke ekade ba photoshop imoto yakhe uDumakahle base baveza lapha ukuthi ke ilimalile lapha number plate yaveza ukuthi iphathasa. uDumakahle ufike wabhala ukuthi amampunge la bafethu mina ngiright futhi sengikhulupheleke manje wasiyazihlekela ke lapha nabathandi bomculo Maskandi ngibona impela becomment lapha nabakhombisa ukujabula ukuthi ngempela lezi ndaba azilona iqiniso. Ngaze kwethu mhlawumbe kuthina wakho ukuphawula ake sivele sihlangane comment section ngitshela ukuthi wena luthini lwakho uvo ngalo lo daba. Ngibonile abanye basabalisa lezi ndaba engathi abalandeli bakamgodi kodwa sazi noma ziqiniso okanye bayasukelwa. Ngaze kwethu hlana ku video landelayo.